Siphinde sikwamukele ke kwi uprising ifika mama Felix Hlophe ngihlela nensizwa amakhosi. Khosi yami usibindi umfowethu lo udumo umthombeni umseleko. Umfowethu niyaphila? Futhi ngiyaphila kunjani? Siyancenga mfowethu. Lana mfowethu ngifuna sibe nengxoxo ekhethekile mina nawe. Kuningi sikubona la enkundleni zokuxhumana sikubona ezindabeni nemaphephandabeni. Yonke into ekhuluma ngempilo yakho. Mfowethu awungithathe nje ungibeke siqale eqaleni. Uphuza muphi umfula ukhonza ngaphansi kwayiphi inkosi uzalo ubani ungubani sibindi kahle igama umpumelelo Musa Sibindi Mseleko awuzeke mina ngiphuma le emakhaya le eMzumbe kwaMadlala ngaphansi kwenkosi uMadlala awuzeke ngiphuza khona lapha kumfula lo oseduzane kuthiwa uMzumbe kahle very good lento mfethu siqale ke sibona lento kwakuthiwa into yamakhosi le into yabantu caphuna kusale abantu abazamula amabezela kuphela sayibona kuba boyithatha bayibeka nje ebalazweni yadinga into umhlaba wonke sesiyabona ukuthi manje ngathi ukuthekela impela wakudodisa esesiyibona ngawo ukuthi unesifiso sokuthi nawe uphinde uyihlanganise lokufuyele nini uthando lwesithembu uqale nini lo muzo ukuthi nawe ufuna ukunyathela enyathelweni zika baba buti angakhohlisi umuntu uthe ekhula ngoba phela yazi into uma ukhulela ngaphansi kwayo uba nothando ngoba phela into okhule ngaphansi kwayo kufana nawo amakhumbi umuntu okhulela emakhumbini uyayumthole naye senamakhumbi ngoba yini isinkwa sasekhaya kahle ya kodwa mina ke kube nje ukuthi ngiyakhula ngaphansi kwasi isithembu ngabona ukuthi hayi no lento leniyenzeka kwasho ukuthi uthe umuntu mekhula futhi waphinde wathanda abantu besifazane manje kase kuba ukuthi ke vele lento ikhona nasekhaya ngase ngicela wona ke lo mncele lona ke okay na asibuyele lana mfethu njengoba impilo yakhe ku television sikwaze thina ku television ohlelweni lika baba nomama seninohlelo lweni manje injani impilo yokuthi ngasuke isikhathi hleze khona ama camera nje akushuthayo buti I think ngingasho nje ukuthi kujwayelekile manje okay ngoba kufana nokuthi phela umuntu ukhulela kuyona lento le TV ngoba kusukela 2016 thina iTV beyivele ikhona so manje ngeke ngisho ukuthi na hayi seyishintshile impilo kufana nokuthi ngikhulele khona ngoba bengisase esikoleni kahle lento yeTV iqala impilo uyibona after uqeda ukufunda ukuthi impilo ke hayi naku lana lento yokuba ku TV isizile kakhulu futhi ziningi izinto eyivulayo kuya ngokuthi wena kuya ngokuthi umqondo wakho wena unjani okay so nje uyasizakala into eziningi kakhulu manje leyo ukuthi wonke umuntu unombono ngempilo yakho umuntu ohlala ekhoneni umuntu omeyitolo umuntu wasemakethe umuntu waseuniversity umuntu wakwaNdebele umuntu wasegoli bonke abantu banembono ngempilo yakho uyayithola kwesinye isikhathi ungaphathwa ingcindezi mina buti angiyitholi ngaphansi kwengcindezi mina ngiyiphilela mina awuzwe into engiyenzayo esuke ijabulisa umoya wami nanokuthi ke ezidalo ezingikhungeze kubizona futhi nawo ziyathokoza yini lokho engikwenzayo baye ukuthi wena mhlawumbe uyaphawula lapha eceleni mhlawumbe ngiyokuphendula ngwana kumhlambe ngizwe ukuthi hayi no ayihlaliye kahle le ngikuchazele nakhona hayi futhi nakhona ukuthi ngisuke ngiphendula ngwana kusukungithuka ngiyakuphendula ngikuchazela ukuthi hayi lento lena hayi ukuthi ngwana kungiyenza nje phela nami nginabantu abangikhungethe akekho umuntu ozalwayo nje ehamba eqhunu la emhlabeni usuke nezidalo esizwe zimkhungethe esuke kuyizona ezimdriver ukuthi no lalela enza kanje sifisa ukuthi kwenze ukuthi sifisa ukuthi kwenze ukuthi usincelaphi wena lesinto esingayo ngoba usamncane ukuthi ungaba nesinto esijiyile saphinde sakujula kangaka futhi ngingathini ngathi umuntu ukhulele ekhaya futhi angachaza kanjani elesinto nemfundiso nosikompilo sekhaya bekuyisinto mase emveni kwalokho ke okunye ke ngincela ubaba wami laphana umthethwa okay no baba wami nje impela
ohlala ngidodise ukuthi hey lalela ke senza kanje so ngiyancela kakhulu. Okay. No ngiyakuzwa sibonga kakhulu lapha ke ukomthombeni nakonyambose ngokuthi nebakucije ngalendlela. Asike nodabeni. Isithembu. Anduba ndisiqala sikhuluma ngesithembu. Awukuwena usidefine, usoutline isithembu into enje ngoba into ebanga ukube khona inkulumo mpikiswano no ngabazana komene sifazana ukusamukela isithembu ukungasiqondi kahle. Awukusiphe nje wena ngokwakho ukuthi sikwazi ukuqondisise kahle ukuthi yini isithembu. Sichaza ukuthi yini isithembu. Esobani isithembu? Isithembu bhuti ngingathi ubukhosi. Ubukhosi kodwa nakhona okuphiwa idalwa zakini ekhaya. Akekho nje umuntu ongavana afika avuke athi ufuna isithembu. Isithembu lesi uba naso ngwana kuvele sisuke sivunywe edlozini. Noma sikhona futhi esendeni. Uyabona? Leso sithembu ke uyaba naso ungabe futhi na inkinga kwakona nje futhi. So abantu aba understand ukuthi isithembu kahle into esuke kweyidalwa. Hayi ukuthi usuke nje uqhubeka ikhanda uthi wena ufuna isithembu nanani. Manje abanye bathi cha isithembu yinkanuko nje umuntu osuke efuna ukufeza inkanuko zakhe ethanda ukuqonya abanabafazi abaningi i-cheating. Yazi umbona kanjani umuntu okusuke kuyinkanuko? Phela isithembu sihlahlukene bhuti. Awusichaze phezulu ngale. Isithembu kukhona lesi esenkanuko la abashoyo. Khona lo muntu lona ovana benemali esekhulile abe nemali emva lokho afuna isithembu. Okay. Inkanuko ke leyo. Angithi uthe wena sifuna amandla isithembu. So amandla mengekho usicabanga isithembu. Bese uNkulunkulu ekubusisa ngamandla lezo idalo ishoyo. Adinawaka amandla bona ke ndoda utwenza kanjani. Okay. Kodwa kukho konke bhuti. Umbono fanele uhleli ukhona. Okay. Akufanele kube ukuthi manje ngona kusonemali lo mbono lo siyawucabanga. Akuba ukuthi lo mbono lo nanoma ngabe ubani ofika empilweni yakho kuba ukuthi uyazi ukuthi wena ufuna isithembu. Umuntu osifazana emekhula uyabe nephupho ngempilo yakhe afise ukuthi abe nomkhonyana wakhe nje obhekena kuphela. Uyiqala kanjani kule ndaba umsuka wayo ukuthi hayi mina ngicabanga ukuthi la ekhaya nibambisana nibe babili nibe bathathu noma nibe bani. Yazi bhuti akekho umuntu okhule nganawo amaphupho. Amanye ayafezeka amanye akafezeki amaphupho. Okay. Yabona nami nginamaphupho nami ngifuna ukuba udokotela. Ngibanga udokotela. Yeah. Ukuthi nje inhlanhla leyo angisoze ngasebenzela umlungu. Okay. Yabona? Yeah. Ngenxa ukuthi umuntu unesiphiwo futhi sokwelapha abantu. Awuzwe. Yabona? So uyazi ukuthi uma unesiphiwo ufanele uphinde uhlale ubheke izinto zakho uphinde futhi ngoba manje akukwazi ukuthi ungathi 9 to 5 uphinde uzosiza abantu. Yabona? So abanye bathi siyakhulekelwa. Abanye bathi siyacelwa. Abanye bathi sinenyembezi, abanye bathi sinegazi. Abanye bathi isithembu lesi esihlukene abafazi besithembu khona oNdlunkulu. Bese bakhona oyikhohlo, khona oyiqadi njalo ngegaba zakhona. Awusinekele ke wena ukuthi ne kwesinye isikhathi kuyekutholakala ukuthi umuntu ufika qala kodwa ngokwegaba angabe uNdlunkulu abe yiqadi noma abe yikhohlo. Okay, buti kanje nalento ke. Kubalekile ukuthi muzoqala le ndlela yesithembu uqala uyihlolele. Awuzwe. Angisho ukuthi hamba ohlola phela ukuthi na wenzani nana qala uhlole ukuthi khona lento ekhaya nanokuthi mawuthatha labo mama la ubafaka emagcekeni ubamisa kanjani. Uyabona? Nanokuthi ke futhi mase ubathathile bhuti. Lo muzi lona wakhela bani? Wakhela obani? Ngoba phela umama nomama mengena la egcekeni usuke kumama womuntu othize usuke khona egcekeni. Yabona? Imana iyangiphunyuka ke lapho oyilande kahle. So uthe ufuna usihlolele kuqala. Nanokuthi ubahlela kanjani labo mama. Omama nabo nezigaba zabo ziya ngokuthi babhekene nobani beze ngobani la ekhaya. So emakhehleni naseyidaleni ezingasekho ngoba kuyenzeka kube khona ikhehle lidala
elizova nelithi no mina ngimfuna mina ngike ngaduma kabi ngatrenda nje impela kuthiwa ngithi ngifuna itshitshi yebo it's true lokho bhuti yabona into engeke futhi ngiyifihle yabona kube la emhlabeni yicala lento yokufuna itshitshi ngaba wekho amatshitshi la kulomhlaba akhona amatshitshi ahamba umhlanga namanje kade kumhlanga lapha eSwati Ingwagagameli Mthombeni linde ngiza nayo ngegaba zayo okwamanje ngisafuna ungichazelele yokuthi umama nomama umele ikhehle lithile noma umele isidalwe esithile la ekhaya kunamakhehla lawo makhehla lawo ungathola ukuthi mhlawumbe amakhehla afanele uwakhele umuzi mabili yabona memabili amakhehla kufanele uwaqalele lo muzi lawo uyaqala uyabuza kubona uthi anisho ke izindlondlo ezinkulu lana ngimisa kanjani makunje andibona bayamletha umuntu hayi futhi nakhona ukuthi wena uhamba ufuna umuntu kahleni bo uyabona lo mtholile wena kuyenzeka kube uyena ngwavele kade befuna umthole kodwa kuyenzeka ngesinye isikhathi kungabuye ngoba kulesikhathi samanje akusafani nakudala la intombi kuthiwa hayi fanele uyogana kaSibanibani yabo into kanjalo manje sesiyayithanda intombi sesimane siyayilandela kuyenzeka uqondane naye umuntu akusuke uqondaniswe naye amakhehla athi amakhehla ayinanga umakoti kithi lo muntu lo ungazi nawe hayi kwenzakalani ngayazi labantu laba ngoba basoyo abantu abaphila ngaphakathi kuwena bakhanda ngisho inhliziyo ukuthi imthande lo muntu sesikhulumile okuningi nomama nokumela kwabo idalo nokuhleleka kwabo ekhaya now omunye uthi uyathandana nomuntu afike kuqala kodwa mase efikile la ekhaya kuthiwa akabe uNdlunkulu bese overtake number 3 okuyena ozoba uNdlunkulu leso simo usiqala kanjani usichaza kumama bhuti uyabona ngikutshele nje eqinisweni yabona umuntu mako wakho akayindawo noma ngathiwa eliphi icala ozanalo akayindawo lo muntu mothi icala mhlambe sothumba umixisile noma uyabona konke lokho amacala lawo phela maningi amacala la akhona kodwa akayindawo lo muntu meko wakho andifuna kona momkhethele uyahlala umelana nawo lamacala losiwenzile ekhaya hayi ukuthi umelana nawo ngoba phela nawo unenhliziyo uphatheka kabi kodwa uyahlala ngoba usuke ethanda wena Mfethu ngeke phela akekho umuntu esifazana ongakushayela ihlomba kujabulela ukuthi wena usuhambile waya ngaphandle ufo wadla amaqanda futhi emzini yabantu uphinde ubuyuzela ekhaya athi uzohlala nje abanye abantu besifazana bangayibukela into mhlambe ezi lento ekuthiwa iabuse injalo nje vele babuka kanjalo abantu yabona bhuti njengoba ngitshela ukuthi na umuntu mako wakho akayindawo mina ngikhuluma from into engiyibukayo engiyiphilayo futhi yabona mina bhuti yazi uliqala kanjani udaba komama ukuthi ke mhlambe sizibuyele nje empilweni yakho lengxoxo bengithi ngizoyishela lesigaba lesi la singena khona kulesi ibona kumabona kude ukuthi khona umama lo omntwana okuyena manje ngathi uyena ozoqala ngaye bese khona umama lo ekunamahlebezi ukuthi ngathi vele usephephukile waphinde wathatha kwenye indawo kube khona lo othungathwayo oyitshitshi awusithatha usibeke la kumama lo wokuqala akasekho emagcekeni hayi akasekho usebiza isibongo nedlozi la komunye umuzi injalo nje iphamba neble efike yaphambana khona bhuti mina angeke ngivume ukulawulwa emzini kababa yabona hayi futhi nakhona ukuthi na ngizothi kukhona ukuba kwenzile hayi bandla engeke ngiloke ngithi mina kunento ayenzile nani ukuthi into engeke ngivume ukulawulwa emzini kababa ulawula yena mama kunabantu la abaningi kunemvungamo ethi vele uyalawuleka ngoba kwakuona bengingathi ufundziwe kwayena lo mama ngoba naku esenengane yala ekhaya igama ebelivela kubaba umseleko bhuti yazi lento leni ithanda ukujula kakhulu iza nayo ujule kakhulu ngoba kuze phela kufike lana esigabeni sokuthi kube khona abantu
abantu nabo kusuke bengabona bethu kusuke kwabantu babantu abathiza bakhona la egcekeni laba basikhungethe kuyenzeka uqondane nomuntu umthanda ningabi nengane nizame ningabi nengane uphumele ngaphandle na ingane ivele uyayibona ngabe kunokuphosisa yini kulaba abanenkolelo yokuthi awukaze ube nenhloso zokumthatha lo mama ongasekho lo bhebhukile kepha wawumfunziwe ubaba ngesimo sokuthi la ekhaya umuntu wamkhulelisa kufanele umshade yabona bhuti okuningi ngeke ngikudalule okay ya okuningi ngeke ngikudalule kodwa ngingasho nje ukuthi na ukumthatha bengizomthatha okay kodwa bengengiqale ngaye ngoba lo muzi wakithi bengengikwazi ukufolosa ngaye bhuti izizathu saloko yini ilento engisho ukuthi bengeke ngikwazi phela lana kulento lesithembu bhuti akufanele ube nomuntu ozokulawula le phambili okay beneyimfuno ezithize mase kodwa bephinde futhi abe nokucindezela abanye mina ngike ngahlanganisa 4 abantu bhuti imake ukuze sibe nokuqonda okuphelele uma uthi benezimfuno izimfuno zini lezo ukuze sikwazi ukuthi nathi sikubone la oqhamuka khona ukuthi cha ngalezi imfuno zakho sengibona ukuthi ufuna ukungilawula ngaleyo ndlela futhi angeke usaba uNdlunkulu wala ekhaya sefanele ngiphumele ngaphandle ngiyobheka uNdlunkulu beyithini lezo mfuno lezo uyabona umuntu osuke efuna ukuphatha nala angadingeki khona yabona umuntu ozocontrola nama relationship amanye enginawo indaba wenza ukuthi lapha indaba yazibona lozi isithembu sinesikhwele phakathi Isithembu okwenzakala sinesikhwele. nalo umunye nawe uyakubheka ukuthi kwenze ngakuyena yazi inenkinga ke beyingahambi kanjalo ngokwakhe okay ngoba laba abanye bebengakabi nezingane okay so manje yena bebone ngathi njengoba enengane semane ungaphezulu kwalaba abanye usemsigama la elumelayo lokuthi ucindezela abanye ubebecindezela ndlelani ilento engisho ukuthi na yena bekhombisa ukuthi okay mina nginengane nina aninazi ingane so besebenzisa kakhulu ingane ngaloko ngiqhwakele mina ngaphezulu kwenu ngewegaba injalo nje baphinde bashona abanye uthe uhlanganise 4 baphuma phela bephuma ngakho ukuthi ke kunomuntu lana engathi uyalawula so bebengaphathekile kahle so sikuhlulile na ukusilawula isithembu sakho sakuphunyuka singihlulile bhuti angeke ngikhohlisa kodwa ngingathi njengoba ngiyiqala kabusha indlela sengiyawazi amaphutha awuzwa kubalekile ukuthi ke indlela moyiqala vele ube namaphutha owenzayo imaphi lamaphutha siwabonile ukuze nathi sihlale la sazi ukuthi nayi lokhu ke singalindela lokho ngoba lokhu kubone njengephutha ngingasho ukuthi ngicela umuntu mezothatha isithembu umbona ufake uzwakale okay meqeda ukufaka umbono amfaka wesibili umama bazwane ayeseyabona ukuthi na kuhamba kanjani iqala ngoba umuntu oyintombi nomuntu osengaphakathi emagcekeni kunomehluko omkhulu umehluko kanjani lo mesayintombi kunezinto azenzayo enze ngathi hayi uyamkela isimo right uyalalisa angene ngaphakathi akudalela inkinga okay so la sabona ukuthi okay umama lo laba bahamba kuzokhumbuleka la ehlangana nomunye okwazwana naye baba nengxoxo phakathi kwabo bangathi babe nokuzwana futhi mangaphosisi kwakuse Cape Town lapha yahamba kanjani leyo ndlela le ubani lo ayehlangane naye mongamethula nje kumuntu mhlambe ongenalo ulwazi mhlambe ongenayo itelevision ongaza kubona kumamona ukuthi uhlelo
usho umngani ngoba ngizothiwa kwayena umngani lo wacishe wangena ngaphakathi la wena ufisherman la umdobi odoba ngenet konke kusenesini ufish but yazi angifuna ukuphawula kakhulu lapho kulosi angifuna ukuphawula kakhulu kodwa usekhonze kwesinye isibongo nalo mama manje hayi bhuti bevele engale yabona bevele engale angifuna ukuphawula kakhulu kodwa kudaba lapho okay kuya kanjani ke manje ukuthi sekufikele wesibili umntwana utirele ibizo lakhe ngithi afike ke lo wamthula ngendlela efanelekile kumama yebo bebunjani ubudlelwano babo ubudlelwane ngingathi ngoba phela kunesikhwela ngithi bebezwana ngingavelile mengavela sivuka isikhwele kulo omdala so lana mfethu awusho ke uma unomama bebobabili uyiphatha kanjani wena abaqome yena bobabili yabona kubalekile ukuthi ibhudi mase uhamba nabo bobabili nje wenza nje ukuthi akekho otshengisa ukuthi umtreata kangcono kunalomunye kepha ke lokho ngikushiso ngoba abantu besifazane banaka yonke into esiyenzayo okay ungathi mhlambe lo munye uyaqhuzuka uyambamba lonto leyo ngeke uzikhulume manje kodwa la niyoxabana khona uyobe sethi ngabona nangalo lasuku lwana sihamba laphana wabamba yena kunokuthi ubambe mina uyabona so ufanele ube meqhuzuka ubusibambile nalesandla esinye ube umvusa naye lana kodwa mina yazi bengiyaye ngenze njani bengiyaye wena bhuti ngibadedele bahambe bobabili ngihambe ngemuva kuze bhuti ngeke ngilo ngihleli ngisecaleni okay nanokuthi ke kuneyindaba engamele uhleli ugamanxa kuzona bhuti kufana noma bezophikisana lana mebaphikisana ehlela ngezantsi uthule ulalele ungathathi ihlangothi nalokuthi ulalele nje ungasho lutho baze bona bakufake wena ungaphawuli ngoba manje once waphawula so senkingeni enkulu ulincelapi leliqhinga leli impumelelo lokuthi ubahambise phambili bese ulandela wena ngemuva unokukhona impikiswana ungayingeni yazi hayi bengibone phela nobaba buye yabo ngibona ukuthi hayi no kunezinye izinto engafanele uphawule kuzona ngempela manje methlo uyangiyekelela ekhuluma kanje wena ufuna ukungena kulento nalomunye usuthatha lo hlangothi wenza kanjani isimo esifana njengaleso hayi bhuti mina ngiyayichaze mina ukuthi yazi inkinga ngani mase ni right ngenza ngitshela mina ngizobe nginalo umqondo ukuthi kusafanele ngilungise lesa simo mase ni right mina ngibona ngani mase ninobabili futhi ukuthi hawu kanti ni right yanisho nje mina ngisasele nalo umqondo ukuthi naxabana laphana ngisafisa ukuyilungisa lento okay so now uma nihambile ndawonye sehlamba nihambile la nibhokile nenihlale egumbini elilodwa noma lo uba negumbi lakhe bese wenze njani ke wena ukuthi manje naku kusihlwa ke manje seliyozilahla kunina nawe sifuna uyoyilahla phela la kohedwa amagumbi abamathathu bhuti elami awapho kuze ngeke ngiloye ngisenkingeni mase kuba kumina ukuthi ke sengiphuma ngenza kanjani ke wena obamemayo noma wena ophumayo hayi ngiyaphuma ngiyekhona esinyenyela anginyenyi usukazi ukuthi ubani nginobani kodwa kuyenzeka ngivane ngithi ayiwe ngifuna ukuhlala ngedwa ngiyicabange nje nami umqondo phela kubalekile ukuthi nomqondo especially meniphumile ngoba manje ingxabano
izenzeka kakhulu maniphumile Maniphumile. azenzeki manisahleli ninodwa nje endlini right hayi manisanodwa endlini ayenzeki mina aqale naphuma umnyango ngxabani iyaqala ingxabani mfethu la abantu bamemile esithembini ikupho okungcono ukuthi bazwane baba bangani noma ilona lo wabheka ikhaya lakhe bangabi nobudlelwane bobabili but lokho ake ngizi mina ngisuke ngikushela emathongweni okay akwazi ukuthi ngikutshele nje eqinisweni esithembini kuyaxatshanwa kakhulu but asikho isithembu la ngaxatshanwa khona la ngaxatshanwa khona hayi sikhandiwe indlela yakhona kukhona lapho nje ukuthi ayahlekelana namhlanje kusasa mhlambe sizohlekelana makuhlezi kuphile ngengxabano nangesikhwelo ukuhelezisana ukuncintisana pho siyapha esithenjini yini le ndlela kuyindlela esifuna ukukhulisa ngakhona abantwana uma khona zonke lezi zinto lezi ezibukeka zinegative yazi kubalekile ukuthi wena njengendoda uqine okay uqine ngokwesintu ukuthi uyiqinise ngokuthi uqinisiwe noma uqinise ube strong uphinde futhi uqine nangokwesintu qinisa kakhulu lapha emathongweni ngoba phela lo muzi akusiwo wakho walamakhehla so uma wakhela ikhehla umuzi kubalekile ukuthi nalo ulitshele ukuthi hayi no ngiyacela ukuthi ke uvikele nangu umuzi wenu kubuwena manje uyangidida la Mthombeni uthe ekuqaleni la uma sebezwana kakhulu ikhona indlela esikuyenze ngayo yesintu ayikho wasuze kufanele uqine futhi uqine ngokwesintu sho ngamanye amazwi uyayiphasisa le ndlela ukuthi mhlawumbe ubabiyele noma ubahlanganise ngomakhambe esintu hayi angeke ngisho ukuthi amakhambe esintu okay khona indlela phela yokuthi uhlanganise lokhu kuthunqisa impepho nezinto ezithize khona ezila emsamo vele wasekhaya ubike ukuthi nabo makoti lana ngiyacela ukuthi labo makoti laba bahlangane uyabona so hayi ukuthi ingwana kuwena bhuti usuke uhlanganisa ilimizi once wahlanganisa umuthi umuthi uhambe uphuphe enifanele uhlala uvutselele yona inkinga leyo kodwa ukubika emsamo awukuvuseleli lokho ake sibuyele kutheni njengamanje sesishabele lesithembu kwaphephuka nomama ekhaya lo okhona njengamanje naye useyisikhukhukazi sekhona itshwele analo ekubeni kunjalo usafuna ukuthola omunye ozoba ngaphezulu kwakhe abondlunkulu lo oyitshitshi kubangelwa yini lokho uthi ngichazele indaba le yetshitshi okay uthi ibaleke ngani mokhanda lo muzi omkhulu lobukhosi kahle ngoba ukhanda ubukhosi itshitshi budi libaleke ngoba usuke uthatha umuntu umthathela amakhehla awuzwe so mathathela labantu laba wena futhi kusasa uyobuyoguqa lapha uyocela izinto ezinhle ucela kephi emsamo ucela kulamakhehla waletheleke umuntu omsulwa ongakaza thinto ngoba ngesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uthole umuntu kanti uthinteke ngendlela engalungile mase emva kwalokho wena uyathatha lo muntu umfake emagcekeni kodwa ngisho ukuthi abantu abathatha amatshitshi mina into engishoyo ngithi mina nanoma ngabe omuphi umuntu omthandayo umbona ukuthi ungakho umuzi naye kubalekile ukuthi ke mase umfake emagcekeni umtholele imbuzi umgeze izandla zalabantu laba asebe banthinta ngaphambili okay now ngiyakuzwa ukuthi ufuna uthathe itshitshi uthathele ikhehla kubangelwa yini kodwa ukuthi ufuna amdlulele ngokwesigaba aye ngaphambili kwakhe ekubeni uyena ofike eqala noma leli tshitshi kade livele likhona la mhlawumbe uselinde iminyaka buti mina abantu besifazane ngiye ngazwana nabo baba baningana futhi hayi ukuthi lento engiyikhuluma ubone ngalwe umakale akalwi ngoba
uyabazi labantu. Okay. Phela ngisuke angithi wena mawuyibhubeza ngikwazi ukukhuluma nawe. Yeah. Kodwa wena mawukwazi ukuthi ungilalele, ngizokubekela lo lidaba ukuthi hayi lalela. Nakhulana. Ubone ngalo nje ingoba nakho uyazi. Unolwazi oluphelele. Uyazi futhi kunakhona ukhona lo muntu noma bakhona labantu kodwa nje uyazi. Okay. Nango ke uTirelo. Nangu leyithithi elizofika. Usenesifiso sokuphinda uqhubeke ngaphezulu. Emothi sikhona mhlawumbe ufisa babe bangaki masebephelele. Hayi mina futhi ngiyak 7. 7. Yebo. Lento yodinga ube namandla amakhulu. Ukuze ukwazi ubakhele bonke labantu. La ubakhela ufuna ubakhela ngaphansi kwegceke elilodwa noma ufuna ubakhela endaweni ehlukahlukene. Ngaphansi kwegceke elilodwa emakhaya kubalekile ngoba akufanele la mina khona inkaba yami ikhona kungabi khona umuzi wabo bebonke labo mama ngoba ngiyothi ngenza umcimbi ngoba phela imicimbi ngeke uzuyenzele le. Yeah. Ufana uphinde ubuyele le uyokwenza umcimbi. Angeke ngibe nomama ozothi mina ngiyajika umcimbi so uphelile ngiyajika. Ujika uyapi? Fana ujika ungene khona la egcekeni. Okay. No uzodinga amandla aphelele mfowethu. So iphindlela oziphilisa ngayo ngiyabona ukuthi uneinhlelo ngomabona kude la ohlomula khona la kwazi umndeni wakho ukuthi ubekele iphalishi. Ingabe zikhona ezinye izinhlelo mhlawumbe nazo zokuphila mhlawumbe ama talent esingawazi mhlawumbe acashile njalo njalo. Umuntu uyasebenza futhi sense security. Okay. Siphinde futhi kube khona ama truck. Okay. Mase kube ukuthi namakhumbi ke. Okay. Amaloli namakhumbi kanye. Hayi ninsizwe. Asingadalulu kakhulu mfethu. Kepha ke ukuthi ngibuza ngoba ngizwile ngandlebenye ukuthi ngathi uqopha nama plate futhi. Ya ngu DJ. U-DJ vele. Ya ngu DJ vele ke. Lokho ke ngaze ngahamba ngayokufundela futhi ke lokho. Okay. Yeah, because bengila eBoston College. Ah nice. Yeah. So ulikhona nje mhlawumbe icwecwe mhlawumbe ongalikhipha nje esingalindela kuwena. Kukhona kade sohlukanise khona kade ngikhiphile last year. Manje unyaka omusha khona ingoma ezophuma nje manje esithi umoya womdanso. Umoya womdanso. Yeah. Okay. No ihamba ngempela ngiyenze nomrango nomunye umfowethu kuthiwa uAKD beno good enough. Ngiyabona good enough. Yeah. Okay, nokulungile mfethu sikufisela inhlanhla for wakithi. Nanesithembu leso ofuna ukusiphemba. Uma sesidlula ngifuna nje usiye kwelijikayo sesigoqa. Ukhulume nalabo ababuka isithembu njengo kudicelela phansi mhlawumbe kwamalungelo besifazane nabantu abanesithombe sibi ngesithembu ngenxa yesithemba sebeke basibona ngaphambilini bathi sinombango ingane ekhulile zona ayijabuli njalo njalo. Lithini lakho izwi kubona ukuthi mhlawumbe uqede lo ngabazane abanalo ngesithembu? Bhuti yazi abanye abantu vele abaphathekile kahle ngesithembu, abanye bakhulele kusona isithembu baba sengasenzi kahle yabona ziningi izinto. Kodwa angifuna abantu nabo abakhulele esithembeni basigxeke isithembu ngoba amaphutho obaba lawo. Okay. Inwechi yithi vele amadodana kufanele silungise amaphutho obaba. Ama corrections. So manje ngiyacela ukuthi wonke umuntu ofisa ukuba nesithembu noma okade sisonda isithembu ngenxa yokukhulela ngaphansi kwaso singekho sihle. Ngicela ukuthi angasisondi ngoba isithembu kahle kahle subukhosi into ekhona engeke iziye ndawo. Abanye abantu bayaphoqwa ukuthi babe nezithembu, abanye bayabaleka ukuthi bangabi nezithembu, kodwa izingane abe nohide leingane eziningi ngenxa yokuthi ubalekela lento yesithembu. Manje wena ke mothi abantu abakasingabazi isithembu ngoba bebona senziwe mhlawumbe ngobudlapha noma mhlawumbe ngendlela mhlawumbe engenaso isisonke esithile. Wena kweleso okhulele kusona isithembu iliphi iphutha likababa olibonayo othi ufuna ukulungisa kusona lesakho? Okay, mina nobaba asifani. Okay. Mina uyayathi yena mina nginesandla sensimbi. Okay. Yena
wahamba waqala wakhama down njengoba seqala manje sethi ufuna unumber 5 yabo iminyaka seyihambile futhi manje mina ngiya full force hayi ukuthi ingane yakho ngixhamazela ngoba ngibalekela lento yokuthi ngingayitholi nami le position yokuthi na ngifuna unumber 5 late ngcono kwenziwe manje khona ya kwenziwe manje amandla sakhona ngoba phela lento sidinga amandla so ngibona uphumela ngaphandle kwasemazulwini wayothatha umntwana unazo na inhlelo noma izifiso zokuthi uphinde emzini wakho kube khona inhlanga ehlukahlukene noma ngasasho ukuthi inhlanga kubantu nje abampisholo abantsundu mhlawumbe kube khona kodwa izizwe ehlukahlukene injalo nje bhuti ngoba phela kahle usuke engabhaliwe umuntu mosambona kude okay usuke engabhaliwe ukuthi hayi umntwana inkinga ukuthi mase uchazekile mase ufika kuyena uthi hawu kodwa indaba lapha kodwa manje ngoba manje uyubukele into phela thina sibuka lokho kungaphandle kuqala sichazwe kona before sifike enhlizweni so manje mina angeke ngisho ukuthi na ngizoba nomzulu ngeke ngisathatha kwenye mengithandile bandla noNkulunkulu wangikhombela nezidalwa zathi hayi nakho zakuthanda zona intombi but asiyibambe lapha siyibamba kanjalo ke emfokithi umpumelelo umsele kuwo kuyena ke ophemba isithembu njengamanje kuyona ke iUprising Heritage Edition la sibheka khona ke amasiko esintu kaZulu esiwachaza kanye nabantu abaphila ngawo futhi lawo masiko ekanye nosiko impilo sike sithola ukuthekela kubona ke ulwazi ukuthi sinokuqonda okungcono kwawo la masiko sibonge kakhulu mfokithi ngiyathokoza bhuti phila phakathi mfowethu ndabezitha thank you